bazalwane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyabingelela abazalwane bonke egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Amen. Ngibingelele ubaba umfundisi nomama umfundisi bonke ngokwahlukana kwabo bathathu, ngeza kuthiwa bathathu. Ngiyababingelela bonke. Ngibingelele obaba, ngibingelele omama bonke nogogo, ngibingelele abasha. Ngibingelele abadumisi nomshayi wogubhu nama-asha emuva egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Amen. Ngibingelela kakhulu umoya oyingcwele okuyena umdidiyeli wakho konke. Ake sithi haleluya, haleluya, haleluya. Ukhiphe haleluya. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Dumo lonke lumfanele uNkulunkulu. Cela ungivulele uNumbers 27. Numbers 27. Unumeri ngelesizulu, yeah, 27. Siqala ukufunda ku verse 1 kuya ku 7. Isihloko sithi amadodakazi kaSelofehadi. Wasekusondela amadodakazi kaSelofehadi, kaHeferi, kaGiliyadi, kaMakiri, kaManase. Awemndeni kaManase indodana kaJosefa. Lawa angamagama amadodakazi akhe: Omahale, Nonowa, Nohogila, noMilka, noTirisa. Ema phambi kukaMose naphambi kuka Eliyazare umpristi naphambi kweyikhulu naphambi kwayo yonke inhlangano ngasemnyango wetende lokuhlangana ethi ubaba wafela ehlane, wayengekho phakathi kweviyo labahlanganyela uJehova kuliviyo likaKora, kepha wafa ngesakhe isono engenamadodana. Igama likababa liyakususelwani emndenini wakhe, lokhu enganamadodana na. Siphe ifa phakathi kwabafowabo bakababa. uMose wayiletha indaba yawo phambi kukaJehova. uJehova wakhuluma kuMose wathi, amadodakazi kaSelofehadi akhulume kahle. Uyakwanika nokwanika izwe eliyifa phakathi kwabafowabo bakayise ngokulidlulisela kuwo ifa likayise. Amen. Babegameni likaJesu Kristu waseNazaretha, siyabonga ngezwi lakho uNkulunkulu othezini lakho onke amazwi kaNkulunkulu acwebile. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu uzokhuluma nathi silalele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you Lord Jesus. Amen bazalwane. Sizokhuluma la ngamadodakazi kaSelofehadi. Likhunyana leli gama kodwa ajwayela nje ukubiza njengoba kade kubiza indodakazi. Amadodakazi kaSelofehadi aye u5. Sithola lapha ukuthi la mantombazana akushiwo ngokuthi kwakungomama noma amantombazana noma sibasi age yabo, kuvela nje ukuthi kwakungamadodakazi kaSelofehadi. Asuka la madodakazi ayoma, angena angesaba, angena kwibandla lonke laka Israyeli lisetendeni etabenekeli lakhona bephelele bonke uIsrayeli ebuthene. Angena uMose kumholi wabo noEliyazare umpristi omkhulu. Kuyabalwa lapha babekhona uMose umholi wakaIsrayeli, uEliyazare umpristi, bese kuba umpristi bama futhi phambi kwezikhulu. Phezu kwaMose noEliyazare kwakukhona futhi ezinye izikhulu. Phezu kwezikhulu futhi kwakukhona nje inhlangano wonke umuntu wakaIsrayeli. Siyacabanga ukuthi leli tende lomhlangano womkhulu laba abantu bebaningi ngokuhlukahlukana kwezikhundla zabo. Kepha sithola amadodakazi kaSelofehadi
ayasuka kuthiwa afika amaphi awacashanga ekhoneni awacashanga ngemuva awathumelanga uMose awathumelanga noma ubani ubaba oyisikhulu obona ukuthi engalibeka kahle lolu daba kodwa aziyela wona afike ama ngasemnyango kuthiwa afike ama phambi kwayo yonke inhlangano ngasemnyango wetende lokuhlangana aseqala evula umlomo balibeka udaba lwabo selishiwo kudaba labo isikhathi sami isifishane kodwa babezokhala ngokuthi mangabe kwabiwa kwaIsrayeli bona basala kanjani ngaphandle ukungayitholi ifa ukungayitholi inheritance ungalithola ifa labazali babo ngoba nakho ubona bengasenayo indodana ubaba wabo engasekho futhi ubaba wabo kanayo indodana basele bona bodwa bayini bangamantombazana singacabanga la ukuthi babezomela babengezi nje ukuthi bawu5 nalo 5 unefamily yakhe nalo 5 unezingane zakhe nalo 5 unesizukulwane lesizulwane sesikhona kodwa kuqhamiswe laba abawu5 abangamadodakazi kaSelofehadi bathi kungani mabeqala bevula umlomo wabo bathi kungani bayamchaza ubaba wabo ukuthi akafanga ubaba wabo ngenxa yokuthi kunabantu abahlanganyela uNkulunkulu labo kwavuleka umgodi bagqitshwa umgodi wavuleka bangena phakathi ubaba wabo wayengayona lo ngxenye kodwa abathi ubaba wabo wayifela ngesinye isono sakhe naye okusho ukuthi wafa nje ubaba uNkulunkulu wayebaqeda babengalaleli ngezifo nangenyoka nangokunye kodwa base kuba khona laba nje babhuqa uNkulunkulu baphikisana nezwi likaNkulunkulu bukhoma wavele kavuleka umgodi bagwinyeka pha enhlabathini bephila benjalo baba bayachaza ukuthi baba kangenanga kulelo qembu okusho ukuthi baba wayingonile kahle ngesingabo ukuthi engeyebelwe ngoba zonke izindlu ezinabo abantu bazo abafa endleleni ngenxa ongamlalela uNkulunkulu kodwa zathola kodwa mase kuya kuba bona banjani abasanikezwa mabeqala ke bavula umlomo ke bayalibeka udaba lwabo bathi igama lika baba lisuswelani igama lika baba emndenini lisuselwani igama lika baba endlini esazi ukuthi eyakithi licinywelani igama likaNkulunkulu ezindaweni esaziyo ukuthi ezethu thina kuthiwa siyindlu engcwele siyindlu kaNkulunkulu singabantwana bakaNkulunkulu silicimelani igama likaNkulunkulu eindaweni ezithile silicimelani igama likaJesu eindaweni ezithile silicimelani ngoba indodana ayisekho yini amen bazalwane so bayaluletha udaba lwabo into engiyithanda ngalamadodakazi yini isibindi uyabona ungena umuntu wesifazana uzoma kugcwele amadoda kugcwele izikhulu kugcwele obanibani kusuka kubiza isibindi asithumeli masiya kuJesu asithumeli siyela thina ngoba siyayazi inkinga yethu umuntu nomuntu uziyela yena kuNkulunkulu ngoba uyalwazi udaba lwakhe ukhona uMose ungumholi kodwa bashonga ukuthi uMose awusiphakamisele baziyela phakathi kwenhlangano yonke balubeka udaba lwabo sizwe ukuthi kuthiwanike waluthatha uMose udaba uyalibona naye lungaphezulu kwami akaluyisi futhi uMose kwezikhulwini akaluyisi futhi ukuthi umpriest akusibuzele uliyisa yena ngqo kubani kuNkulunkulu uqhubeka wehle nalo ivesi lithi lamadodakazi awu5 esalibekile udaba uMose waluthatha waluyisa kubani kuNkulunkulu kanti udaba luyiswa phi bakithi kuNkulunkulu udaba silisa kuphi kuNkulunkulu awuliyisi udaba uvusa isikhowe esidala ukuthi ubaba wami wamfundisa ukuthi umuzi uranwa kanje umama wami ngangiye ngiboneza nje mase kubheda mase umntwana kaNkulunkulu udaba uliyisa kuphi kuJesu uliyisa kuJesu se lamadodana awu5 lamadodakazi awu5 ke kuthiwa ke ena athi mase libekile kudaba sizweke lapha uverse 4 not verse 4 uverse 6 uMose sekhulumile kuNkulunkulu siye lapha kuverse 7 kufakaza uNkulunkulu uqobo uthini uNkulunkulu amadodakazi kaSelofehadi akhulume kahle kusho bani uNkulunkulu uthi amadodakazi enze njani akhulume kahle
amadodakazi kaSelofehadi Mose akhulume kahle alubekile udaba lwaze lwamnyakazisa uNkulunkulu endaweni yakhe ephakemeyo lamnyakazisa uNkulunkulu emngcweleni bakhe ngoba kusho ukuthi lamantombazana lawa azihlela azilungisa athi namhlanje siyakhona siyofuna ngokwethu sikhathele ukudlala usathane sikhathele ukubhedelwa izinto selokhu lo muzi kwathiwa selokhu lo muzi wabakhona akekho kwaphumelela kulomndeni sikhathele siyaya siyoyikhipha ihlupheko yalomndeni namhlanje siyokhipha zonke izinto ezibanga ama-backlogs emndenini wethu siyokubhidliza zonke indonga ezazakhiwe ngama-forefathers ethu enza ukuthi imkhuleko siyikhuleka ingayi kuNkulunkulu senza njalo singabesifazane mayindaba isisicikile siyasukuma we rise up kodwa siyangani ngokuthobeka ababhelanga bangena etendeni kepha baya kubani uMose ngoba uMose unjani umholi awufela uhlubulundela ukudele thina senza njani siyaya silubika udaba ungalibeka ebandleni noma ungalibeka usendlini yakho uyalibeka endlini yakho ulibeke kuba uJesu Nkosi Jesu nanku lo muzi ngiyasebenza kusebenzeki ngiyasebenza ngathi ngiyahlehla ke uthatha uphose kuye uthi ke uNkulunkulu uthi masulibekile idaba uNkulunkulu ayibona inhliziyo yakho ekuzwa wanyakaza wathi uNkulunkulu Mose bakhulume kahle wavuma wathi mabanikwe into eyenzekayo labazalwane ke akusanikwa umndeni kamadodakazi kaSelofehadi kuphela kepha sekubenefitha neminye imindeni ebinganawo amadodana uNkulunkulu wawushintsha umthetho angithi uNkulunkulu muhle la khona izinto esikhuliswe ngazo ezingaphambani noNkulunkulu ungabothi ngoba uthi ngeno uJesu mina bazovela hliphisa yonke into ekhaya khona izinto uNkulunkulu ahambisana nazo ezibekiwe emakhaya ethu like inhlonipho zikhona okufanele sinyathele singayihlanganisi nazo kodwa ikhona futhi okufanele siqhubeke nazo laba uma bekhuluma uNkulunkulu siyakhumbula ukuthi iculture kaIsrayeli vele kwaIsrayeli umuntu onikwa ifa yini indodana akunikwa intombazana akunikwa umuntu wesifazane sonke njengoba sakhile nje nathi mayikhaya ubaba ehamba uhamba ubaba umuzi uthatha uba indodana engakanani endala mayingasekho endala kwehlelwa kuphi kwelandelayo wena ntombazana unjani ayikhulunywe yakhe indaba kodwa siyakuthola la ukuthi namhlanje uNkulunkulu uyahambisana nokuthi kwaIsrayeli ikhasha yabo ithi kodwa ngenxa yokuthi laba basenayo indodana bazolithola ifa banike Mose bakhulume kahle sidinga omama kulezi insuku abazokhuleka kushintsha inhliziyo kunyakaza inhliziyo kaNkulunkulu sidinga omama bazokhala balile bayithinta inhliziyo kaNkulunkulu anyakaze lapha yaphezulu sidinga omama abangeza ukusizakala nje ukuthi ngizokhulekela ikhaya lami ngizokhulekela izingane zami sidinga omama bazokhulekela isizwe sonke ingane kamakhelwana umthwalo wakhe emahlombe akho akuyona yakho sidinga omama abazoya beyela isizwe sethu beyokhala nasi isizwe simoshekile nazi ingane zamantombazana zihambe ebusuku ukuze kuse zibuye zidakwe zingalasi igama laso nazi ingane ezincane ziyeba zigila imhlola nanka abantu bengena bephambanisa ivangeli phambi kwethu sikhona sidinga omama bazokhala banyakazisa inhliziyo kaNkulunkulu athi ukhulume kahle mama ukhulume kahle amadodakazi kaSelofehadi ubenefit imndeni yonke hayi wena kuphela ngomkhuleko wakho oshaya ngo-12 ekuseni ebusuku nomkhuleko wakho oshaya ngo-3 ekuseni kuyoshintsha ingane kamakhelwane ingazi ukuthi ngishintshwe yini uNkulunkulu uyazi ukuthi ile ndodakazi sidinga ibandla elingcwele elinothando elinokukholwa lokho kufunwa inkosi uJesu elizothi mali kholwa lihamba ngobungcwele inhliziyo kaNkulunkulu iyothinteka iyonyakaza abeseyenza ubulungiswe eSouth Africa abesebuyisela izwe lethu libe yizwe linokuthula libe yizwe linokuphepha libe yizwe okuphileka lokulo sihle okuhle kweze uNkulunkulu asinikeze khona siswele nje eSouth Africa sidane sithi sikhala ngabangaphandle ingoba asakakhali ngendlela efanele uNkulunkulu
ukuthatha izinto avulele laba abangaphandle bayawubona umnotho thina siwubona. Bayawubona bona thina siwubona. Ngoba sakakhali kuNkulunkulu ukuthi vula amehlo ethu, vula ingqondo yethu sipho ukuhlakanipha. Sidinga ibandla elingcwele elizoma esikhaleni. Bemo mama, masikhuluma ngebandla wonke umuntu, wesilisa wesifazane, ingane abasha, sidinga iunity ebandleni, sibe nothando ebandleni, siyonyakazisa izinto azakhuluma uNkulunkulu. Athi nikhulume kahle ebandla lase full gospel. Ngiyayidedela imisebenzi. Bayaqashwa abantwana benu. Stop gossiping and criticizing others. Ake siyeke kuyilibazisa ngento engayisindayo uNkulunkulu angayifuni. Sikhulumane nokuthi ugqokeni njani. Thina sifuna ibandla elizoba ngcwele kuNkulunkulu, lihambe ngobungcwele. Siyeke ukugxeka abazali singabasha. Ake siyeke singabantu abasha ukugxeka abazali ukuthi vele sihlupheka nje ngoba vele ubaba nomama babe libele ukuthi. That is why sicwilile. Ake silungise lezi zinto. Wena wenzani ukulungisa? Musu eda amafutha phezulu komlilo. Sidinga abasha abazonyakaza, kunyakaze indawo zonke, bedala amathuba omsebenzi. Sifundile phela manje. Asingalokhu usahlala ukuthi lokhu ngaqeda ngo2013 ngile degree nginani, kodwa umsebenzi angutholi. Sidinga abasha abafundile, abazofunda kwabasha kwabamanye amazwe, basukume ba create imisebenzi, baqashwa abantu kuphila impilo iye phambili. Lokho sikwazi ukwenza amathamba loba noNkulunkulu. Nali ibalsam la kwaGileyadi. Abantu bami kanti abaphulukiswa ngani? Jeremiah 8 verse 22. Uthi nali ibalsam. Alisekho yini ibalsam la kwaGileyadi? Ayisekho yini inyanga? Pho abantu bami abaphiliswa ngani na? Indodakazi yami ayiphulukiswa ngani na? Sibhubhelani sizwe bekhona omama, ikhona intsha, ekhona amabandla. Yaphela intsha kodwa amakholo egcwele umhlaba. Assume. Let us rise up. Silungise abantwana amadodakazi lawa yana. Siyoyibeka indaba kuNkulunkulu. uNkulunkulu uzonyakazisa konke kulunge. Baphila abantu. Ibalsam lethu. Masikhuluma ngebalsam la kaGileyadi kwakuyikhambi leliphilisa. Elethi ikhambi uJesu. Inyanga enkulu ba uJesu. Thatha indaba yakho uyise kuba kwinkosi uJesu. Uyokhalela isizwe sonke, uyokhalela inhlupheko zeSouth Africa, uyokhalela noma yini. Stop criticizing the government. Ama-funds avulekile. Sukuma wena, ulanda ama-funds, khuleke uNkulunkulu. I-funding ngiyayicela baba. Nansi i-ID uzophumelela, phuma usize ekhaya. Ilokho nje bazalwane siyambonga uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu. Hallelujah bazalwane, ngicela simphihlambe elikhulu mamncanana. Hallelujah. Umama uDludla, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Ngicela ukubingelela umoya ongcwele phakathi kwethu. Ngibingelele bonke abakhona ogogo. Hallelujah umama, ukoti abasha, obaba. Aw, siyabonke nje ngiyababingelela egameni lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Kahle ngizokhuluma ke ngokuhlakanipha esikuphiwe uNkulunkulu. Mawusumntwana kaNkulunkulu, uNkulunkulu akakuncishi ukupha konke. Hallelujah. Ngizokhuluma ngokuhlakanipha ngelinye ilanga okwaphiwa uSolomoni. Hallelujah. Ngivule amakhosi okuqala. Hallelujah. Amakhosi okuqala ivesi lesithathu. Ngizofunda ngiqale ku16 ukuhlakanipha kukaSolomoni ekwahluleleni. Hallelujah. Hallelujah. Wakudinga umuntu osindisiwe. Hallelujah. Onokuhlakanipha akuphiwe eqhamuke ezulwini. Ayibonge inkosi. Khona kwafika enkosini abesifazane ababili ababengaziphethe kahle bema phambi kwayo. Omunye wesifazane wathi, "Enkosi, mina nalona wesifazane sihlala endlini
ngabeletha nginaye endlini. Kwathi ngosuku lwesithathu sengibelethile lo wesifazane wabeletha naye. Sasindawonye kwakungekho mfokazi nathi endlini, kuyithina sobabili kuphela. Umfana walo wesifazane wafa ebusuku ngokuba walala phezu kwakhe. Wavuka phakathi kwamabili wathatha umfana wami eceleni kwami, incekukazi yakho ilele ubuthongo. Wambeka esifubeni sakhe, wabeka umfana wakhe ofileyo esifubeni sami. Lapho sengivuka ekuseni ukuba ngimncelise umfana wami, bheka wayesefile. Kepha sengimbhekisisa ekuseni, bheka kwangesiyena umfana wami engimzeleyo. Wayesethi omunye wesifazane, qha, ophilayo ungumfana wami, ofileyo owakho. Kepha yena wathi, qhabo, ofileyo ungumfana wakho, ophilayo ungumfana wami. Ilapha indaba. Ilaba besifazane balele ndawonye. Hallelujah. Sifuna ukubona ke lana ukuhlakanipha kaJehova kumuntu osindisiweyo. Mayefika lo wesifazane uyabona ukuthi angilale phezulu kwengane yami. Wabheka lo umngani wakhe lo abalele naye. Wabona ukuthi uzumekile. Hallelujah. Uzumekile kodwa unomntwana. Mawunengane uzumeki. Hallelujah. Uqwashile, ulala uqwasha. Hallelujah. Ungazumeki na unengane. Wamthatha wamshintshela kulo ophilayo. Lona uma esevuka uvuka ingane yakhe hawu. Uyambhekisisa. Kunezimpawu webazalwane uNkulunkulu asinika izona. Noma ngabe uthola amawele, lithola amawele ngesikhathi esisodwa, kodwa uNkulunkulu uyakunika impawu. Hallelujah. Naye bheka lona, uyabheka ukuthi akuyona ingane yami le. Hallelujah. Kunezimpawu. Hallelujah. Kunezimpawu abazoyibona abantu noma usuhamba. Angani wena umzalwane usindisiwe. Kufuneka izimpawu zasezulwini ezehlisa uJehova kuwe. Hallelujah. Mayethu uyabheka akusiyona. Hallelujah. Mayefika uSolomon. uSolomon naye fika. Athi uSolomon sebabiza inkosi Solomon. Uzothatha icala manje. Athi lo okuyingane yakhe. Athi mina ngiyamazi umntanami. Bekuwuye lo mntanami. Kodwa ngithema ngivuka ekuzumekeni kwami. Ngathola ingane yami singekho sekukhona lefileyo. Hallelujah. Wathi inkosi akusiye yami lengane. Yasuka inkosi. Baphikisana bonke manje. Nalo owengane yakhe wathe yami lengane. Ukuhlakanipha kaSolomon wathi lethani inkemba esika yebukhali esika ngazothi zombili. Hallelujah. Bayithatha lengane ephilayo bayibeka la. Wathi uSolomon ayixazule phakathi ukuze omunye athola ucezu omunye athola ucezu. Wathi lo wengane efile impela inkosi ayixazulwe. Wathi lona maya inkosi ungayixazuli mhlambe ekukholeni kwayo ngiyayibona ihamba endleleni ungayixazuli. Khuluma ngokuhlakanipha kaJehova akunika abantu bakhe. Mawusumntwana kaNkulunkulu hlakanipha. Hallelujah. Wathi ayinkosi ungamcezuli. Ngisazombona khula. Wathi lo noma ungamcezula nkosi bekukuhle nami ngithola icezu. Hallelujah. Akaboni ukuthi izofa phela. Izobe sifile nje lengane. Yila kwabonakala khona ukuthi cha lengane akusiyona kalo othi kene
ayikozule phakathi lengane ngalo uSolomoni akafunanga lutho kodwa wabiza ukuhlakanipha kuNkulunkulu wathi Jehova ngenze njani nayiphi isihlasele. Haleluya, uJehova wamnika. Haleluya, thatha inkemba. Haleluya, inkemba ayibangisathatha. Haleluya, kwavele kwayicacela ukuthi ingane yalo othi ayimusubulawa. Haleluya, sikhuluma ngokuhlakanipha kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyabathanda abantwana bakhe. Haleluya, funa ukuhlakanipha kuJehova. uJehova uyanikana ukuhlakanipha. Ukuhlakanipha sikuthola la. Haleluya, wathi uSolomoni, wena hamba nengane yakho, wena thatha ingane yakho efile. Akumina ngisho njalo kodwa izenzo eseyibonakalile ukuthi lengane ingekabani. Haleluya, wahlahla indlela akangayihlahla ngokuthanda kwakhe kodwa indlela ayihlahla wayihlahla wabheka phezulu uSolomoni wathi Jesu ngisize. Haleluya, mawusukholiwe yonke into oyicelayo icela ubheke phezulu uNkulunkulu uzokusiza. Haleluya, bekungakuhle webasha nifuna indlela engizohamba ngayo kuJehova. Ngiyanibona nibaningabi kodwa ukuba benihlakaniphile beningafuna indlela yaphezulu. Haleluya, uJehova uyanikana indlela eyaphezulu. Uhambe ngokuhlakanipha kukaNkulunkulu, ningahambi ngokuhlakanipha kwenu ukuze indlela eqondile uNkulunkulu uzonika yona. Haleluya, kulapho nje kholwa kuJesu. uJesu uzokunika izinto zakho ziphelele zinjalo. Haleluya, akancishani. Haleluya, ilelo nje bengiliphethe ukuthi uSolomoni wabuza uNkulunkulu ngenze njani, wayicacela. Inkosi yomusa inibusise.